Limuva lethu. Limuva lethu linalento lengathi ayifuni kuvuma kahle. Siye sitifucele emuva sisabe kuchubekela phambili nalomunye ngoba sisaba ukuthi utasimunya sishiye simunye. Phela bathi ingcono lesilijwayele lijoko kunakufundisa litawucala ijombe. Lokhu buhlungu ukuthi uma ngabe leli joko eselikusinza utawukhona yini kulinza uchubeke umthanzi. Uyathi kungcono ukuphuka kwamathambo kunokuphuka kwenhlitiyo lengenamathambo. Phela badihaka ngemithambo balenge ngemithamo ngesikhathi esingakefiki ngoba inhlitiyo iphukile bangakafisi. Siye sibashiye bacinelene ngoba nabo bebasicinela sebasaba ukuthi batawubacinela nabo. Phela uyathi kulisitha lento sibese sibukana njengetitha kanti limuva lethu liye lisithe lekusasa lethu. Nani nibosicolela masitichiletela kini asihambanga kahle lemva sasuka sesifucana sesithembisana nekushayana. Uyathi lento seyingumgomo ukuthi noma ungamthandi umgone manihlukana utawuba nako lokugona. Lamhla sihamba siphukile simeme amanxeba ngoba sazama kunesa inhlitiyo leyayiphulwe ngilabanye bayigwaze amanxeba. Sazama kugceba lokwakuhliphikile lamhla sesihamba simahliphihliphi emoyeni siphukile. Limuva lethu lithi kusifaka esikolweni lisibuka ukuthi sigcine kanganani esikalini. Wawuligugu kimi kepha wangishiya phasi sengihamba ngibheke phasi angisababoni nalabangcono labanelikhono kunawe. Angithi wena wawungenalo likhono lekuthanda wawukhona nje. Ngicela ungangibeki emabala vele mina lengedlule kibo ngababala. Siyaniva nithi bafana bayafana beva kanti cha indzaba yasala emuva kulabadzala mabathi intombi ayendlulwa sesingedlula kanjani thina. Kepha mina ngifani ngiyabendlula abafana ngelithando lolwendlula lwemali. Phela ngimana mina lesuka ezulwini longakuyithenga nangemali. Manje ke limuva lethu alifuni kuvuma kahle lithi alibe nelisitha nje. Mavara le poet.